What's going on, everybody? It's your boy Tapo Savage, on and only crazy nigga from the hood. You know the name, you know the face. Keep it real. So the one born again, I'm saying Cyprian Fisher. Safumbona ukuthi ke amachitala acabangani ukuthi babe nomntwana esifebe or babe nomntwana isitabane. So asindeni siboneni ke. Out. Mnathi. Akumnandi. Kalibitso ma usaka. Akemraji. Orathi. Ke nickname ka ba vele ke lebitso. Nickname. Ona butse 24 ina ne. Yeah. So what be honest and unjwetse re why. Ne. Yeah. Nka qola ho ba le ngwana sefebe kapa gay. Ay ngwana ke. Wa gay. Why? Ay wa ke ngwana. Then was fair. Ngono Fair sinya lebitso la. mara oshe ushaka reading and I suspend si bamshaka morao. Amarai. Okay, you correct. Okay, friend. Sure. Yeah. Sure. Na kalbi. Phela o chef ska lebala o bamshavele leading eshawang o bamsha is. Na obvious like amara ke ya lena wa ke ya khutshwana. Ngone like batla ba mo ja chocolate. Angse. Manje na So jwale nahane aspe. makia tse ba ka to reng mosa wa bua ka tlo. So to bitsa ha to bitsa ka ltsha mo to reng. Tedi. Yo. Listen, ispa. Amara wa ke ya. Okay. Ay waki ukren mara bastaban Yeah. ubo malaika wasfebe Njengoba nibona futhi ke sibuyile futhi nomacala. So manje nombuzo ogcina. Sure. Una 24 hours ukuthi ube intombazana. Into okuqala ozoyenza. Yo, kuba intombazana. Yeah. Yo. 24 hours. Singibheke ngenzani? Yo. Mina ngiyintombazane. For the 24 hours ingayenza imali. Kanjani? Ayithengisa angina choice. So uzobhayisa. Angina choice. Ubhayisa For ngamalini? the 24 hours angiyaphanda serious ngithi boma. Angithi la ngala 24 hours. Yeah. Divide 2 hours. Shoot abantu aba different. 2 hours shoot abantu aba 12 ngila. Ngiyangizona. So price yokuqala Maybe ngayibeka boma 1.5. Angiphandile for the whole month. Hayi. Intombazana angiphande for the whole month. Hayi ngiyakuza. Yes. Yo, what's good YouTube? It's up my Magazela. You know how to say it's cause my and I'm not alone, I'm with Ya sibuyile mfethu ngoma backpack mfethu mkata de kata issues pasipla mngisa mpili mapulete situbula ka suspine situbule na 1000. Hola ina account sitala sifuna bafethu. Yabantu anibonile vele yagijima. It's doing something. Round 2 sesibuyile. So since ngibona ngathi okay confidence uba manje rate sharing game out of 10. After that Mfethu sengigayinani manje. sekayina ngisho ukuthi nje so sithemba more and more. Shuku namanje ngamlethe ungaphuma naphi. Hawu khulileka baba wami. Angikuphethele something. A few moments later. Something nya. Cover feel share mic feel na. Hello Chup. Great. Nami ngishapha mfethu bankama lakho. Uzoleka. Angiyakuthanda man. Waye umuhle kanje. Bombastic side eye. Awazi. Afile ke ayakubona ke. Awuthandle kamnandi file hayi. Ngichazile file. Manje nithinga le ndaba. I like mina ngizibonele wena manje. I think mina ngiyakuthanda. Oh my god. Ngithanda kanjani uqala ukungibona? Wazi love at first sight. Ayikho. Usekazi. Hayi ke mina ikho. Hayi. Amafile ayina flop konke ayihagi file. Sure. So ngiyabona ku lovely man uphuma namahaki nani akuone mos. Yo manje Camden, how was the conversation? Abeyikrendi file. Ikrendi. Athini yena like mawubhekile ukuthi ungenile or Mina ayasho ukuthi ingenile. yo wena macho what if usigama bhandi kanti wena ucabanga kanjalo sifuna ukuzwa ku wena ucabanga ngaye. Lena umtshito grade vele ne mara Manje ikhwe. ngathi yashayana. Yo
bathi ngathi uyashayana ngicela usiphendule Kanje mangishaya nje. athi akashayana ngizwe manje masibhekile amanamba yaphuma nawo ori oh angawathatha last tag at least ukhuthale mina nekhisi ngaba right nekhisi ngaba grand nekhisi khwe you are feli ngiyabonga njaya on